Sanibonana ngibingelela mina nonke balandeli bomsamo Institute kanjalo futhi nebabezamasiko nozokwelapha kwendabuko. Nibingelela uyena uBhedlindaba eMlambomunye uVictor Velaphi kaLuphuzi Mkhize. Ngithi ke kubo bonke abakhona enhla nasezantsi eNingizimu Afrika sithi bakwethu nathi sikanye nani ngalesi sifo esikhona secorona okuwukuthi sizibhekelele sizigade nathi sihlanzeke sonke. Kubona bonke abelaphi bendabuko sincenga kona ukuthi kube khona inhlanzeko njengalo thina sizwe samaZulu kumbe sabamnyama saziwa ngabantu abahlambulukile nabahlanzekile. Ngakho ke la eMlambomunye ngicela ukuthi nonke nikhululeke uma ufuna ukuze eMlambomunye ukhululeke konke esingathi ngesingisi it's in place. Mawufika nje loqala ekseni ufika uhlamba izandla zakho endishini enamanzi efakwe izinto zakhona zezempilo esingathi phecelezi hygienic. Okwesibili bese niyahlala phansi bese ke futhi mawusuhamba sewusondela eduze kwesigodlo la uzongena khona endumbeni futhi kumbe endawo la uzolindelela khona ukungena uphinde futhi uzihlambe okwesibili izandla. Uma kuukuthi uya endlini encane kukhona okwenza uthi uphuma nje nakho futhi kubekiwe izinsipho kanje nezinto zokusanitizer zokuthi izandla zakho uzigeze ngendlela efanelekile ongewona amanzi odwa njalo kade kunjalo. Kuyothi ke umsuzongena esigodlweni endumbeni bese ke ufuthwa umakhosi izandla zakho sizisanitize ukuze ungene kahle endumbeni sikubhekele kahle izinto zakho. Ngizama ukusho ukuthi nikhululeke bantu benkosi. Ngisho ungene egcekeni uyazibonela ukuthi kuhlambulekile kuhlanzekile. Akuyona into esiqala namhlanje le. Siqale ngo2017 thina. Uma kuukuthi ungena endumbini uhlanza izandla zakho. Hayi ngoba kwasuka kumina kwafika nje abanikazi besigodlo bathi wonke umuntu odlula afanele angene kithina simbonele izinto zakhe akahlambulule izandla zakhe kuqala. Kusho ukuthi babekhomba kona ukuthi singabantu benhlanzeko nabantu abahlanzekile. Ngithi ke abantu benkosi ke kwabanye abelaphi asiqikelele asenzeni lokho okufanelekile. Ngingasho ukuthi thina ingoba sihlakaniphile kodwa sizama ukuthi isizwe sakithi naso siphephe kulesi sifo. Sengichazileke ukuthi ke siphephile eMlambomunye ama sanitizers akhona ama sanitization processes akhona konke kumi ngomumo. Ngisho ufika nje uyofika uzibonele wena qobo lwakho. Angisho ke ngithi ke egameni laseMlambomunye amakhehla nezalukazi bakhona inyanga zakhona nezinyanya zakhona sithi sinifisela ukuthi niphephe nisinde kulesi sifo esivelile njengamanje.